lemgilingwane yonke yokukhohlisa abesifazane uthi uyabathanda, lemgilingwane yonke yamamenenja emsebenzini, amamenenja angcolile. Kuyayiwa amamenenja, kuyayiwa abantu abami. Kuyayiwa. Labantwana babantu enibathatha nibaqhasha niqede nithi aniyobalala ema-ofisi. Umsebenzi wase-South Africa namhlanje usutholakala ngokuthi owesifazane aqalalale nemanager. Kuyayiwa wemanager. Hayi-ke ngamyeka, ngamphekela umdoko, ngamfunza umdoko. Nje ngisamfunza umdoko, wabheka kuleyo naleli fastela, wabuka lapha efasteleni. Wabheka, wathi obani laba? Wathi obani? Wakhipha amehlo, ngangithi amehlo ayaphuma. Wathi obani laba? Wathi obani laba? Ngathi baphi? Wathi ameni, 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 ameni bazalwane, ameni bangcwele. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, ngiyanibingelela umama Tekwane lona ukhulumayo bazalwane kwi-postcards amatshe evangeli bathandekayo. I-postcard ke lena bathandekayo eze kubantwana bakaNkulunkulu bonke amagumba amanomhlaba bathandekayo, abanobufakazi bathandekayo ukuthi bazofakaza ukuthi uJesu amandla akhe mangakanani. Bathandekayo ngisho ke bazalwane ezofundisa ngisho nje nangokuvunywa kwesono ukuthi isono sivunywa kanjani. Bathandekayo postcard ke le bathandekayo abangcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyaqala ke bazalwane manje siyasebenza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, vuso owakho umsebenzi liba jazwi gama lakho. Usathane simnikile amathuba endlizweni kephu moya simcimile sekumnyame phefumulweni. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, vuso owakho umsebenzi liba jazwe gama lakho. Baba wethu onamandla wonke, onguyiso wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, ngalomzuzu Baba nangaleli hora Nkosi yami sekube kuhle kwenu wasibeka kule ndawo ukuba Baba wethu onamandla wonke soba ispeaker sakho, sikhuluma izindaba zakho zemfihlakalo, sikhuluma izindaba zakho Nkosi, sitshelizwe sitshela abantu bakho Nkosi yami ukuthi wena Jesu ufuna ubungcwele emntwini, wena Jesu ufuna ubungcwele emntwini, wena Jesu ufuna abantu bahambise kwakho, wena Jesu ufuna intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Namanje ke Baba ngisazokhuluma, ngicela ukuba ispeaker sakho, intando yakho Baba yenzeke. Khulume Baba nesizwe sakho, khulume Baba nabantwana bakho, khulume Baba nabantu bakho egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha manje kuze kube phakade. Amen. Haleluya. Amen ke bazalwane, namhlanje ngizela abathandekayo ngokuthunywa umoya ingcwele ukuthi hayi ake ngiqhubeke nenkonzo yokufundisa ngokuvuma isono umuntu, ukuthi avuma isono umuntu. Qhubeke bazalwane nenkonzo yokuvuma isono egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bathandekayo, inkonzo ke yokuvuma isono umoya oyingcwele ungembulele kanje, ngoba sekuze ngazazathi sifundisa kakhulu kubantu besifazane ngokuvuma isono, engathi abantu besilisa bona abanaso isono, abasenzi nje isono abantu besilisa. Namhlanje uNkulunkulu wangembulela kizono zenu bantu besilisa ukuthi ngempela nani ke nginitshela ukuthi kufanele ukuthi nani nivuma isono njengoba lisho izwi lenkosi lithi vuma isono komunye. Amen bathandekayo. Manje ke bazalwane, ukuvuma isono bathandekayo
kobaba, ngikhuluma nobaba namhlanje, ngikhuluma neinsizwa, ngikhuluma nobaba, ngikhuluma nogogo, ukuthi ngikhuluma nomkhulu, ukuthi bazalwane isono sivunywa kanjani egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Isono ke bazalwane, obaba abanaso, abaye benganaki nje ukuthi benze isono, lonto leyo ngabafaka esihogweni. Bahamba nje abantu abawobaba, insizwa nobaba nomkhulu, betshela nje abantu nje ukuthi bayabathanda, betshela besifazane ukuthi bayabathanda, bebakhohlisa Nkosi yami. Omunye azakutshela ukuthi ngizokuthengela ibhanoyi, omunye azakutshela ukuthi ngizokuthengela isitimela, bebakhohlisa nje Nkosi yami. Mhlambe lokho bakwenza bengazi ukuthi lokho isono, ukuthi bakhohlise abantu besifazane ukuthi ngizokushada, ngizokulobola, ngiyakuthanda. Isono leso, bobhuti, bobaba, bomkhulu, isono leso kufanele nisivume, ngoba njengoba uhamba uthi abesifazane uyabathanda nje, awushongo koyedwa. La ufika khona nje wena uyathanda, la ufika khona nje wena uyathanda. Manje isono leso, ngoba ngale nkathi wena sewushila ukuthi uyathanda, ngizokulobola, ngizokuthengela isitimela, ngizokuthengela i-aeroplane, ngaleso sikhathi leso ngaleso sikhathi umuntu esethembile ukuthi i-aeroplane uzoyithola, ungasamthengeli, uyalimala and uyakhubeka emphefumulweni wakhe and uyakhala, akhipha izinyembezi. Lezo zinyembezi uyoyithola zimfula phesheya kwethuna. Sizonifundisa namhlanje ukuthi hey, yonke into oyenzayo phesheya kwethuna uzoyithola. Konke okwenzayo uzenzela wena. Sizofundisa ke namhlanje ukuthi vuma isono, ukuthi bangaki osisi owabakhohlisa, bangaki abesifazane owabakhohlisa uthi uyabathanda kanti uyabakhohlisa. Useyinsizwa ubakhohlisa intombi uthi uyayithanda kanti usesikoleni uyafunda ukuthi masutholo wakho wena uyokwenze njani. Wawenza isono ke, mawenze njalo leso sono kufanele usivume, ubavume bonke, ubabize ngamagama. Ngeke ukhohlwe umuntu owakuthanda, ngeke ukhohlwe umuntu owenza ucansi naye, ngeke ukhohlwe. Ngisalukazi nje angaze ngikhohle, ngeke ukhohle. Amen ke bazalwane. Kuze la ke futhi bathandekayo ukuthi kunokuba la sithi omama abavumi izono zokhipha izisu, engathi obaba bayikhipha izisu. Obaba bayayikhipha izisu kakhulu, futhi yibo baba kakhulu abakhipha izisu, yibo nje obaba kakhulu abakhipha, ngoba ukuba obaba ababi wrong komama, mhlawumbe omama ngaba bayikhipha izisu. Indaba yokuthi umama azakhipha isisu iqala kubaba. Manje abobaba kufanele bavume isono sokuthi uyathandana nomama, mayisethandene nomama, thandana nomuntu wesifazane, umuntu wesifazane benze leyo njabulo yabo, kuqhamuka ingane. Mayiselo sifazane semtshele sethi sengiyayisola lana engathi akusahambi kahle, athi lo wesilisa yeyi ungangifaki lapho mina, ungalinge nje ungifake lapho. Engathi lo wesifazane ubeyedwa lapho, engathi lo wesifazane ubeyedwa lapho, athi ungangifaki lapho, aze athi hamba uyokhipha leyo nto. Nalo nje igama elibi kakhulu abantu besilisa abangalazi. Athi hamba uyokhipha leyo nto, hamba uyohoshula leyo nto, hamba uyolahla leyo nto. Ukushiso ukuthi lo bhuti, ukushiso ukuthi lo baba, ukushiso ukuthi lo mkhulu akazi. Namhlanje ke ngizokutshela, uma nawe washo ukuthi hamba uyolahla lonto, vuma isono, phenduka. Ngoba ngenkathi uthi hamba uyolahla leyo nto, hamba uyohoshula leyo nto, wawuzisho wena ukuthi ayohoshula leyo nto. Ngoba umuntu wesilisa mayihlangana nomuntu wesifazane kuba neqanda, mali ngena nje iqanda kumuntu wesifazane liyokwenza umntwana, lelo qanda leyo liyile ndoda le, liwukhakhaye lwale ndoda, luyinkaba yale ndoda, kusho ukuthi luyile ndoda, or luyile nsizwa, or luyilo mkhulu. Manje wena ngale nkathi usuthi hamba uyohoshula lento, uzisho wena ukuthi hamba uyohoshula leyo nto leyo, uzisho wena. Ingakho namhlanje abesilisa abaningi basenkingeni abantu besilisa banamabhadi.
yibo laba bagcwale enyangeni beyochatha beyophalaza ngoba banamabhadi, ngoba indaba yaqala lapho bazilahla bathi bayizinto. Uyabona nje umuntu mayingathi uyinto ngelutho, uyambona lo muntu ukuthi uyakusukela ngempela. Kangakanani ke wena uzisho wena, ngoba phela lengane le uthi ayiyokhishwa, uthi ayiyolahla, uyibiza ngento, uthi hamba nje wena uyokhipha leyo nto. Mhlambe bebekusho bengakwazi. Namhlanje ngiyabatshela ukuthi ngenkathi lo sisi lo ohlangene nawe uthi akayokhipha isisu leyo nto, uzisho wena, ubuthi akayokhipha wena. Uwe lo olahlwe emadustbinini ndoda, uwe lo oshunqa koshimula beyibhedlela ndoda, uwe. Mhlawumbe ubungazi. Namhlanje siyakutshela ukuthi wena usemasorishi, usematoilet emgodi, uko dustbin labe balahla khona masebe bahoshulile, ukoshimula base uwe empela ke uwe. Ingakho namabhadi angaka nje mawakwathi owesifazana okhipha isisu, uwe lo shunqa lapha, uwe lo bhukuda lapha ema-toilet omgodi, uwe nje uwe ngoba wena ukwenze lokho. Ingane mayisihleli kumuntu wesifazane iwukhakhayi lwendoda, ikhanda lendoda, inkaba yendoda, ngenkathi wena uthi lahla lento, uzisho wena. Ngizofundisa ke namhlanje ukuthi kuvumeke lokho. Mawufuna ukuthi uphelelwe amabhadi namashwa lawo nawo, hamba uyovuma lokho ukuthi mina kwathi uRose engitshela ukuthi mina ukhulelwe, ngathi hamba Rose yohoshula leyo nto leyo. Ngiyaxolisa ko Rose. Amen ke. Hamba yohoshula leyo nto leyo. Abanye obaba orobhuti oromkhulu kuthi owesifazane mayisekhulelwe baze bamnika imali, bathi hamba yohoshula leyo nto leyo, nansi imali. Abanye baze bamthathe ngemonto bamuse kulezi igilamkhuba ezikhipha abantu izisu, bamuse iklinikhi or isibhedlela or udokotela, amthathe impela ngemonto yakhe, afika ambeke lapho lakhishwa khona, ambhadalele, aqede ahlala amlinda abhala ufo. Uthola ukuthi impela nje indoda enhle, insizwe enhle, ibhala ufo, ifunda iphepha, ifaka amagogoza ayibuko zayo, ifunda iphepha, ilinda usisi lapho yokhipha isisu. Imlindile uyokhipha, uyolahla ingane yakhe, uyolahla yena, uyolahla wena, mhlamba wazi uyolahla wena. Njengoba uhleli nje umlindile ubhala ufo lapha evrandini, ufunda iphepha, umlindile ukuthi abamqede ngale, bazokuthatha bayokufaka edustbinini or bazokuthatha or bayokufaka ekoshimula, uzotsha. Ushawusela emhlabeni. Isihogo sokuqala leso. Bavuma izono zokuthi mina ngahlangana nowesifazane ngathi akahamba ngamthatha mina ngayomkhiphisa isisu ukuze uNkulunkulu akuthethelele, ukuze uNkulunkulu akuthethelele, ngamthatha ngathi akayokhipha isisu. Abanye ke bazali izono zenu boba baziningi kakhulu, ziningi izono zenu, ngoba abanye bese izinsizwa, abanye babelala nenkomo, igirlfriend yakhe ibe inkomo, abanye igirlfriend yakhe kube imbuzi, abanye igirlfriend yakhe kube inkukhu. Uyabona into enjalo nje, izono lezo, ngoba isilwane sikaNkulunkulu lesakasidalela ukuthi sibe igirlfriend yakho. Nasi isilwane sine boyfriend yaso, inkunzi. Hayi wena uyophenduka kube inkunzi enkomeni. Hayi, isono leso. Isono kufanele usivume. Awasivuma uyobafico ubani inkomo zala, awukambe egola wekho amagama enkomo awekho. Uyobafica lezi inkomazi lezi zeinkomo, ngikhuluma ngeze inkomo, uyoyifica sikhala pheshwa kwethu zithi mo, zithi mo, ziza kuwe ngoba wawuzenza umakoti wakho la emhlabeni. Ziyavunywa. uJesu wafa esiphambanweni evumela ukuthi izono zivunywe. Wathi vumani zonke izono. Ngizokufundela lelo lizwi kuIsaya elithi noma zibomvu, noma ngabe wathatha inkomo, noma ngabe wathatha izinja wazenza igirlfriend yakho, ziyavunywa. Ziyavunywa lezo zono lezo. Bese ke kuzoza ke kubabulala. Obaba babulala nobulala, kodwa bakhona ke nomama ababulalayo. Kodwa namhlanje ngobaba babulala labantu laba, bayabulala labantu laba. Njengoba umbulala nje, wazi ukuthi ubulala umfanekiso kaNkulunkulu, ubulala uNkulunkulu uqobo, isono leso. Njengoba umbulala nje, wazi ukuthi ubulala
uNkulunkulu uqobo. Ake silifundeke lelo verse lelo. Naleli lezono ngizolifunda nalo. Naleli lezono ngizolifunda. Ake silifundele livesi lapha kwisambulo 13 kuvesi 14 lithi uma ekhona oyisa ekuthunjweni uya naye ekuthunjweni, uma ekhona obulala ngenkemba umelwe naye ukubulawa ngenkemba. Njengoba bulala nje kangaka nje, uchitha igazi labo kangaka nje baba, nawe wazi ukuthi uyofa kanjalo. Wazi na ukuthi uyofa ngesibhamu mawubadubula, wazi na ukuthi uyofa ngomkhonto mawubagwaza. Phenduka sowababulala, igazi labo liyakhala emhlabathini. Phenduka, cela intethelelo kuNkulunkulu. Nangu Isaya laphayana uthini uIsaya? UIsaya 1 laphana kuverse 18 uthi wozani sithethe indaba. Uthi usho uJehova, uthi noma izono zenu zibomvu kakhulu, uthi ziya kuba mhlophe njengeqhwa. Uthi noma ngabe zibomvu kakhulu, asithi sona uNkulunkulu mawuza kuye ukhali uthi Nkosi sengiyazi ukuthi ngonile, bengazi ukuthi ngonile, ngibulela ubani nobani nobani ngambulala Nkosi, ngithethelele. uNkulunkulu uyakuthethelela nje. Uhambe emhlabeni nje wena sewuthethelelwe, abantu kade bekwazi ukuthi ungumbulali wena, kodwa wena uhambe nje wena sewuthethelelwe. NjengoPaul ababemazi ukuthi nje umbulali, kodwa ngokuthatha uJesu, ngokuhlangana noJesu uPaul wajika washumayela ivangeli. Nawe mawuza kuJesu uzoyivuma lezi lemgilingwane yonke yokukhipha izisu, lemgilingwane yonke yokukhohlisa abesifazane uthi uyabathanda, lemgilingwane yonke yamamenenja emsebenzini, amamenenja angcolile. Kuyayiwa amamenenja, kuyayiwa abantu abami. Kuyayiwa. Labantwana babantu enibathatha nibaqhasha, niqede nithi aniyobalala ema-ofisi. Umsebenzi wase-South Africa namhlanje usutholakala ngokuthi owesifazane aqalalale nemanager. Kuyayiwa wemanager, uyobafica bobe sebeshayela yini, bobe sebeshaya izulu lela, isihogo lesa. Kuyayiwa manje ke, noma ngabe uyababulala nawe uyofa kanjalo. Ngize ke ngempela mangabe uyababulala izono mawuzivuma uyathethelelwa. Khona omunye la, mina ke abantu bayeza, abanye beza babaletha nje sebefa abantu. Wafika la, wafika sezoshona, ngathi vuma izono, wathi anginasono mina. Hawuvuma izono, wathi anginasono mina. Hayi ke ngamyeka, ngamphekela umdoko, ngamfunza umdoko. Thenje ngisamfunza umdoko, wabheka kuleyo naleli fastela, wabuka lapha efasteleni, wabheka, wathi obani laba, wathi obani, wakhipha amehlo, ngangithi amehlo ayaphuma. Wathi obani laba, wathi obani laba, ngathi baphi, wathi naba bengena, wathi naba bengena. Wababiza ngamagama, wathi nifunani kimi bani nobani nobani, wathi nifunani. Ngathi angithi utawunasono, khuluma ke, ngeke beze kuwe ungabenzanga lutho. Ayasivuma indoda isono sayo madoda. Yathi hayi bengithi anginasono mama, napha sengiyababona, yime ngabulala ubani nobani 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 nobani, ngababulala. Abanye ngathenga igebengu zayobulala, ngathenga igebengu zayobabulala, zayobabulala. Ngathi uyababona ke, wathi ngathi othi ngicela inkosi ngithethelele, wathi ngicela inkosi ngithethelele. Kwakubani isikhathi ngaleso sikhathi, kwaku-12 emini, ngimfunza umdoko la. Kuthema zithi 3 o'clock, ngathi ngumkhulekela, ngabona ingilosi yehla, ihlala la ngasekhanda lombhede. Thema iqeda ukwehla ihlala ngasekhanda lombhede, nawe wayibona. Wathi isikhathi sini, ngathi u3.
Kwathi naye ingilosi singilandile ngokuvuma nje isono. Vuma isono ukuze ube nenhlanhla kuyo yonke into oyenzayo. Unamabhadi kangaka nje umbeswe yiyo yonke lento. Akho nyanga engakususa lamabhadi lawo, akho nyanga. Bayakukhohlisa. Usuchathile, usuphalazile, usugqumile kodwa kuyafana ngenxa yokuthi akekho umuntu osusa amabhadi. Igazi lika Jesu kuphela. Ukuvuma isono, igazi lika Jesu likuhlanze likuhlambulule. Ngize kumaginza kuthiwa yini? Kuthiwa inkabi namhlanje thina zakhula kuthiwa amaginza. Inkabi, bafana bami, bantu bami, liyakhala, liyamemeza. Uyobathola nje ubabulala kangaka nje wena. Uhamba ngeemonto ezinzima, uhlala ezitolweni ezinzima, uwakha izindlu ezinzima. Uyobafica. Bayokuhlangabeza ngalelo langa. Sebelihlabelela igama engake ngalizwa bethi, sesisonke ezulwini. Ngicela utshela ubaba uSomandla ukuthi wena wawungibulalelani. Uyophendula. Bethi, ngicela utshela ubaba uSomandla ukuthi wena wawungibulalelani ngoba sesisonke ezulwini. Nobe sekufikile senimi phambi kwayo ngonyama. Senimi phambi kwaliwundlu. Selingasakhulumi lutho iwundlu. Sawuzibonela na ukuthi Nkosi yami ngaze ngayisihogo ngihamba. Engabe ngangenzani ukodwa uyobe ngasasebenzi. Kobe sekuyisililo sodwa. Kodwa nangu uJesu namhlanje usakunikile ithuba ngabafundisi abashumayelayo ukuthi phenduka weginza. Phenduka. Noma ngabe bangako wababulala nasi selelesi. Sathi uzube nami eparadise wathi uJesu ngizoba naso. Akasibuzanga ukuthi ubulala abangake. Nawe usangasenhlanhleni. Uyeke igama elibi lokubizwa ngokuthi uyinkabi. Uyinkabi yokuthi uchitha imphefumulo yabantu. Nazi intandane izingane ziyakhala. Nampa abafelokazi izingane abayakhala abafelo bagqoke ezimnyama, bagqoke eziblue, bagqoke ezinjani ngenxa yesandla sakho. Kodwa nawe uyokuthola uyobafica bayokuhlangabeza. Hayi bayokuhlangabeza ngempela phela amaqiniso kufuneka siwatshele bakithi. Siwakhulume nje obenjalo ukuthi wenkabi. Uzobathola. Uzobafica impela bonke futhi ngeke kushode ngisho yedwa. Izono ke lezi namhlanje uNkulunkulu atheke ake ngitshela besilisa ngazo ngoba sekube ngazazathi nje abesifazane nje. Abesifazane bakhipha izisu, abesifazane benzani. Amadoda wona ayayikhipha izisu amadoda kakhulu. Hayi kancane. Ilokho ke bathandekayo egameni leNkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane uNkulunkulu athenge kudlulise kini egameni leNkosi. Amen.